Ake ngiphinde nginabukele bafethu niyaphila la. Asibonge. Yazi kunento engiyibuza yona la ngizwe ngazuthi uPresident Ramaphosa usenike izintambo uMinister wezezimali uEnoch Godongwana ukuthi abe yibamba likaMengameli iviki lonke ngoba engathi umongameli uyahamba uyaphesheya mangizwe. Ngazi noma uya G20 noma uya kodwa nje ngathi uyahamba uPresident Ramaphosa ngathi unendlela nje izohamba amalanga kodwa ke unike uGodongwana ukuthi abe yi-acting president kulamalanga. Ngesizathu sokuthi uDeputy President uPaul Mashatile uzoba sekhefini noma elifini. Then khona into engiyibuza yona la ukuthi isebenza kanjani kanti le ndaba yelifu. uPresident mangabe ezohamba uhambo nje waziswa nini kanti ngoba phela manje uMashatile ebeloku ekhona nje sebenza yonke into mhlawumbe kodwa manje uzothatha ilifu ngesikhathi sekuhamba umongameli amalanga angaka naye izoba selifini okusho ukuthi for a whole week iSouth Africa izobe ingena president ingena deputy president futhi kuyobe kubamba uminister uGodongwana. Ake sixoxeni ngayo le kuthini la noma mhlambe yimi olekhi knowledge yokuthi izinto enjengalezi ziyenzeka uma zenzeka kungani pho zenzeka ngalendlela kungani ngingasiyo ukuthi mhlambe uDeputy President uMashatile mhlambe uzoba selifini mhlambe ngoba critically ill uyagula kabi kodwa nje kuthiwa uzoba sekhefini lani lekhefu elizabe lithethwe uMashatile mhlambe onolwazi akakalishare lekhefu uma ngabe unolwazi ngalo ikhefu lani lethethwe uMashatile ngabe ifamily responsibility ngabe sickness leave ngabe whatever yini lekhefu elizobe lithathwe uMashatile amalanga angaka kube sekungaze kunike uminister indawo yokuba upresident ekhona uMashatile kusho ukuthini lokho is this something okungafanele isikhathazi noma sizibuza imibuzo ngayo uthini ukuphawula kwakho ngithi ake ngiyifake nje ngidlulise nayo le umfoka Mkhonza lo bafethu ngizolinda ama comments wenu mina iyangikhathaza personally angazi wena ngoba manje ngizibuza imibuzo ukuthi kanjani especially South Africa ikulesimo esinzima kangaka njengamanje buwaqhubeka nje ama commission o committee ad hoc committee iSouth Africa iseyinkingeni kodwa manje sino president ozohamba amalanga amade angaka ecountry isale ngena president no deputy uzoba selifini ingabe uyagula yena uMashatile kwenzakalani mhlambe aningenze ngiunderstand. Mfoka Mkhonza lo niphile bafethu ngiyabonga kakhulu.